Ubusuzwile kodwa ngebandla elisha elixhumanisa abantu ngezothando. Please tell me it doesn't involve weekly tithes being processed via e-wallet. Lokho koba ukushesha okukhulu. Kodwa cha, mntanami, ngikhuluma ngeCovenant of Love. Isonto lapho ongena uwedwa niphume senibobabili senishadile. That sounds like a contagion outbreak, hayi nje isonto. Lalela mntanami, ngikhuluma lapha ngomfundisi. Muhle, uyabukeka unothando. Ngesonto elidlule nje, ngikhuluma uhlanganise amakhaphule awu5. Baphuma sebeshadile bonke labo bantu, benabantu. Hayibo, awungichazele lokuhlanganisa lokho okhuluma ngakho. Did they undergo psychological compatibility test? Psychology. Uthando aluyidingi yonke lonto. Kuphela into eyenzekayo, kuyathandazwa, kuhlangana amehlo. Emva kwalokho, boom, ingxoxo zamalabolo. Hawu, isihlangene sekuyashadwa.